Nginibingelele la ekhaya lethu la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma ukuthi wena umusha kule channel besicela ke ushaya subscribe. I-channel yethu ku-YouTube ithi nje sichaza amaphupho. Uma ukuthi ubuka ku-TikTok channel ithi sichaza amaphupho. Sicela ufollow besithatha inamba ku-bio sibhala WhatsApp noma ungi-inbox phela ucela inamba. Ungabuzi kuma-comment section ngi-inbox ucela inamba zobe ke usibhalela ku-WhatsApp wethu ngoba ama-comment maningi so ngiyafunda ngifaka ama-video ku-YouTube ngezimpendulo zenu. Kunomuntu ke ebuzile lapha kuma-comment wathi uphuphe ngomshado. Uma uphupha ngomshado noma ushada noma ushadelwa lokho kuchaza ukuthi emndenini wakho khona ozoshona noma ke ozovelelwa yinkinga embi kakhulu. Kodwa umuntu ephupha ke ephupha akuvamisile ukuthi ke aziphuphele yena iphupho. Iphupho lisuke ke limayelana nomunye umuntu. Ake sithi uphupha umshado, lelo phupho lisuke limayelana nomunye umuntu. Kungenzeka ukuthi kube khona ilunga lomndeni ke elizoshona noma kube ukuthi ukuphupha nisendaweni green enhle nalokho kubika ukufa noma sike sithi uphupha nje izinkuni kuba ukuthi khona ozoshona ngenzeka ukuthi umakhelwane noma ilunga lomndeni. Bengicela ukuthi uma ukuthi umusha kule channel ungakhohlwa ukushaya usubscribe ukuze mase ngiposta ivideo nalempendulo ozoyibuza la ku-comment section ungaphuthelwa. I-channel yethu ku-YouTube ithi nje sichaza amaphupho. Bengicela futhi ubuze la ku-comment section iphupho lakho ngizobe sengiyayithatha lo mbuzo ngiyowenza ivideo ngifake ku-YouTube. So ongakwenza njengamanje ukuthi uphuthume ku-YouTube uhambe ke uyobuka ama-video uzoyifica neyakho impendulo.